Baby. Yes. Eish. Baby, sidlani vele namhlanje? Sodla ukudla. Njengayizolo nje ukudla. Indaba. Eish baby, awukho ukhari efrijini. Kuphelile ukhari. Uthini uma uthi ishebo asikho? Asikho isishebo. Eh, siphelile baby. Khona nje ufish laphayana kuphela and uyazi ukuthi ufish mina angiyithandi. Kanti ufish awusadliwa. Naso nezifo Hhayi, awunazo. njengamaqanda. Hhayi, awunazo izifo njengenkukhu. Mina ngisho ukuthi angithi uyakwazi baby ufish ukuthi angikuthandisisi mina kahle. Ngiyawudla nje phela ngokudla. So Kodwa nje. wena uthi mina angihambe ngiyosebenza, uyazazi ukuthi awusebenzi Makanana Vista. Uthi angihambe ngiyosebenza mina ngibuye la ngizothenga into ethandwa wena. Usho njalo. Cha, angisho kanjalo, ngisho ukuthi mina angithi uyazi vele ngithi vele uyazi ufishi mina angikudli. Ngisho ukuthi namhlanje ke sizodla ini. Awudli ufishi? Angikuthandi. Oh uyawudla. Eh ya, kodwa angikuthandi. Hawu. Makanana Vista man. Kwenze njani andiphungale nje manje? Cha, Makanana Vista awukusho nje kugcwala umlomo. Hayi, Ukuthi wena usufuna umphefumulo wami kunikeze manje. Hmm? Ngizokunikeza umphefumulo wami manje. Ngokucela Makanana Vista wafika empilweni yami ngihlalele yazi. Ngingazazi zonke lezi zinto zo women on top, blow job, what. Wafika wangifundisa wena mkhulu. Hmm? Wangifundisa ukungidunusela. Hmm? Makanana Vista. Uyangifundisa. Wafike kimi wademanda ukuthi angifake ulimi lwami emlonyeni wakho. Hmm? Ngalifaka ulimi. Uthi angifake ulimi lwakho, ulimi lwami emlonyeni wakho, ngidla amathakho. Into angakaze ngiyibone mina. Ngakwenza lokho. Hmm? Wacela wafika kimi wathi wena sokumele manje sekuyisikhathi sokuthi ungidunusele. Ngavuma, wangidunusela. Hmm? Wathi wena i-dog style. Ngavuma mina. Noma ngicomplaina ngaphakathi. Inhliziyo yami ibuhlungu ngicomplaina ngingalali kahle. Hmm? Ngavuma, wangidunusela. Wathi ucela ukuba ngaphezulu. Hmm? Ngalala mina. So kumele ngilale manje ngathi ngidutshuliwe. Ngilale ngibheke phezulu. Ngala wangenza. Hmm? Wangenza. Ungehlu awuna ngenxa ye-chicken, ngicela imali ye-chicken ngihambe please. Ngifuna mina njengamanje ungitshele ukuthi yini oyifunayo kumina. Hmm? Yini oyifunayo? Imali last month ngenyanga edlule wathi mina sokumele manje ngingene emathangeni ngomlomo manje. Sokumele ngikhothe. Hmm? Wangibizela abangani bakho, wangibizela umhlangano, wangibizela amakhosi, wathi mina sokumele ngikukhothe la. Hmm? Namhlanje somele manje mina ngihambe ngiyosebenza, ngiphume ekhaya somele ngiyosebenza mina futhi. Hmm? Ngithatha imali yami, ngithenga into ethandwa wuwe. Mina ngizophila nini? Mina phunga lenja ke mina njengendoda ngizophila nini? Hmm? Somele ngiyothenga ke mina manje lezi zinto lezo ukudla kwase Chicken Licken ama braai pack. Hmm? So kumele mina manje ngithengane nento zabelungu, amaswash, lezi zinto zabelungu lezi khona lokho. So kumele ngithenge lezi zinto lezi manje ngihambe ngiyothenga amashwama le. Hmm? Ngithengela wena. Ngisebenza kabuhlungu usuku nemini ngiyasebenza. Kumele ngithengele wena manje into ethandwa wuwe. Hmm? Kanti mina ngizothengelwa ubani? Hmm? Ngoba usubona into Imali ye-chicken. Hey, amaliza le ndoda. 4 minutes.